abayohlala ngasesandleni sokhohlo. Uthi uJesu mayechaza le ndaba uthi labo abayohlala ngasesandleni sami sokunene nasesandleni sami sokhohlo uthi labo akuyukuya ngokuthanda kwami. Uthi kuyoba yilabo uNkulunkulu abalungisisile besesemhlabeni. Haleluya. Amen. Bazalwane sikhonzela lokho. Sizela lokho enkonzweni. Sifundiselwa lokho. Yebo. Silulekelwa lokho, sakhelwa lokho hayi okunye. Okunye sesingakufaka nje masithanda. Kodwa inhloso enkulu yokuthi sibe khona ekukholweni ukuzolungisiswa. Ngoba uthi mayifika unina wamadodana kaZebhediya ufika kuJesu uyakhuleka. Haleluya. Amen. Mayekhuleka ucelela amadodana akhe amabili. Lo mama wayewathanda kawo amadodana akhe. Waye wafisela okuhle kodwa. Mayifika kuJesu ucelela amadodana akhe uyakhuleka uthi Nkosi isicelo sami besiwukuthi engathi amadodana ami lawa amabili enye ingaba ngapha esandleni sakho sokhohlo enye ibe ngapha. Okuyisifiso sesonke. Yeah. Akekho umuntu ongafisa ukuthi indodana yakhe mina ngifise yami ngathi ngayisikhogweni. Sonke sithanda kanjalo kodwa kugcina kungasenzakalanga. Kodwa noma kunjalo lo akusivimbi ukuthi siyimele lento sithi khona. Cha kusivimbi. Noma ngabe obani bethu bathi ayikho. Kodwa thina kusivimbi ukuthi sime sithi khona lento. Nina amadodana kaZebhediya wayefisa mayizokhuleka enkosini uthi hayi mina bengicelela nje amadodana amabili. Uthi uJesu mayephendula uthi ngathi enicelani wazi. Uthi ngiyanizwa ngiyakhuleka ngicela. Kodwa enicelayo ubonakala ngathi anikwazi. Uthi isitsha lesi mina engimele ukuthi ngisiphuze. Ningasiphuza yini? Bathi mabephendula bathi hayi singasiphuza. Uthi uJesu yebo ngiyavuma ukuthi ngasiphuza. Kodwa indaba yokuhlala ngapha esandleni sami nangakulesandla uthi akuyi ngokuthanda kwami. Uthi kuphela labo abayohlala yilabo ubaba abalungisisile besesemhlabeni. Abazalwane kubalekile ukuthi balungisiswe. Abazalwane bagcwale ngamavesi kuphela. Haleluya. Kumele abazalwane balungisiswe. Unokufundisa uSister Zama ngama-fruit of the spirit afundisa abantwana. Kungaba lihlazo bakungathi ufikelwa ilanga lokufa. Kulawa ama-fruit of the spirit engeke ngisawabala ngesikhathi asini. Kungatholakala lokuthathu kuwe noma ukubona. Kodwa amavesi atholakala bemaningi. Haleluya. Ivangeli lazela lokho. Lazela ukuzolungisa izinkambo zabazalwane. Ukuze abazalwane bazokwazi ukuthi bafaneleke. Mase abazalwane belungisisiwe uNkulunkulu bazofaneleka bese befana noJesu. Haleluya. Ngoba sikwazi ukuyohlala noJesu kodwa kube kungekho okufana naye kithi. Ngicela sifunde bese ngihlala phansi. Nathi 19. Angazuma ngegedla kodwa nathi 19. Nathi Jesu kuza amadodana kaZebhediya. Verse 20. Verse 20. 20. Matthew 20, verse 20. La imphaya ngathi nje. Oh 20 futhi. Chapter 20. Chapter 20 verse 20. Verse 20. uJesu kuza amadodana kaZebhediya. Haleluya. Amen. Uthi khona kwafika kuye unina wamadodana kaZebhediya kanye namadodana akhe. Wakhuleka wacela into kuye. Yena wathi kuye ufunani na? Wathi kuye yisho ukuba lawa madodana ami amabili ahlale enye ngasokunene
sakho ngakwesokhohlo sakho embusweni wakho. Jesu waphendula wathi, "Ukwazi engikucelayo. Ungasiphuza yini isitsha ngisiphuza engizakusiphuza na?" Bathi kuye, "Singakwenza." Wathi kubo, "Yebo, ngizakuphuza isitsha sami. Kepha ukuhlala ngakwesokunene sami nakwesokhohlo akusiko kwami ukuba ukuphana ngakho, kodwa ungokwalabo abalungiselwe ngubaba." Hallelujah. Amen. So bengifisa kuvele lokho nje bazalwane. Ngiyabonga. Hallelujah.